Yazi impilo umnandi uma usayingane, especially uma unomama okunakekelayo. Once wakhula kumele uzimele, uqine futhi ube nethemba. Unake impilo yakho kuphela, ungamoshi isikhathi ngokunaka izindaba zabanye abantu. Ungangeni ezintweni ezizokumoshela impilo yakho. Ubheke nokuthi uhlangana nabantu abanjani empilweni. Igama lami ngiwu-Angel. Hawu ntokazi enhle. Bengicela unginike ithuba ngikhulume nawe ntokazi. Angizanga ngesibiko lapha kuwena. Kepha ngize ngako ukuhlushwa inhliziyo. Yazi anginaso isikhathi sezimbongi. Cha ntokazi. Ukuthi bengakaze ngicabanga ukuthi sengaze ngiyibone ngamehlo wami Angel. Bengihlala ngizwa ukuthi kunengilosi la sihlala khona. Kodwa ntokazi bengicela unginike isithuba nje ngikhulume nawe. Bhuti yazi ukuthi ngimoshela isikhathi kodwa ngabe kade uyishilo into oze ngayo. Manje angisatholi ney'nombolo yethu uyangikwazi ngithole ecingweni. Hayi suka. Ah, xama ugetha umkhodi la. Bhekifa mfethu, yini ungayiyeki le ngane phela uyabona ukuthi ayishayi ngawe. Baningi kabi amantombazane la ngaphandle bakhona odumazi ilozane elintsha ithola noma yinini uma uyidinga. Hayi hayi, Thabo mfethu. Ufanisa into engafani. Yabo le ngane le mfethu. Inalagadini mfethu. Intombi iphelele lezi. Cwempu le Hayi ngane. suka, amantombazane afana, into engaphandle lezi. Hey kubi wentombi. Iphuma lena enhla kuthembeka uyagula. Hayi kubi. Ewu kodwa usenjani yena bakithi ngizwile kuthiwa ubambekile. Hayi kubi ntombi. Ngimfunga undosi bheka usendleleni uyamuntu uyahamba. Hayi bo macela kukhulunywa kanje ngomuntu esaphila bakithi. Eyi kodwa uma eshona ingane yonakelwa ba nje ubudade wabehlaza kanjena. Hey nami angazi-ke mngane yengane. Ake ngihambe mngane ngizokubona sawubona uMandlovu nami. Hayi kulungile ntombi. Sawubona ma. Yebo ngane yami, unjani kodwa? Ngiyaphila ma. Eyi, awubani. Uzizwa njani kodwa namhlanje? Usa. Eyi, ngibambekile ngane yami. Eyi, ya. Khohlwa-ke indaba yami. Kunjani ko esikoleni? Bekufana nje nezinye iy'nsuku mama. Kodwa kuthiwe kunomhlangano kusasa esikoleni. And kudingakala abazali kuyaphoqa. Kuze kwanzima-ke lokho ngane yami. Aweka amandla. Angiphelele njengoba ubona nje. Ngisazoke ngizame ukukhuluma noMaNdlovu ukuthi akuhambele ngane yami. Mama yazi nawe lokugula ngoba ngathi sekuqala ukungikhathaza manje. Phela nobaba wagula kanje wagcina ngokushona. Hayi khohlwa yilokho ngane yami. Ngizohlala mina, ngizohlala nawe. Ngikugade ngane yami, ufunde isikole uze uqede. Uze ukwazi ukuyimela. Noma nobaba mama washo lamagama. Ungephi manje ushiyile? Ngane yami, ukukhala kwakho kungivusela iy'nhlungu. Ubaba wakho wasishiya. Kodwa sasibhekile. Makwenzeka ngihamba emhlabeni ngane yami. Ngeke ngize ngikuflathele. Izinto zakho zohleli ikhanya yokuletha iy'nhlanhla mntanami. Ngohlala ngikubhekile mntanami. Into zakho zohlala ekhaya njalo. Black Side Records. Mama, ugcine evumile uma kaNolwazi ukungena esikoleni emhlanganweni namhlanje. Mama. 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 Mama, ngisizeni. Mama. Mama, umama wavuki mama. Ngisizeni. Mama. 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 Sekwenze njani bakithi? Thembeka. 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 Mama. Awuphuthumisa amanzi entombi sikwezama ukumthela ngawo. Thembeka. Hayibo, Thembeka. Thembeka. Kwenze njani? Thembeka. Kusenjani? Hayibo. Kwenzakalani? Kwakhanya yini nobaba ekhaya? Kwakukhona nje akulungi. Zolo kuthi ubaba ekhaya namhlanje sekuthembeka. Thembeka. Macele. Akuyona indlela yokukhuluma leyo. Uzokhalisa ingane kodwa wena wabanjani? Anti usenjani umama? Anti ngiphendule, usenjani umama? Unjani umama anti? Angel. Xolisa kakhulu ntombi yami. Ngoba sesishiye. Ungakhali ntombi. Ungakhali ntombi. Simakade sezulu. Kodwa senzeni kulo wami? Ungakhali ntombi izolunga. Izolunga ntombi. Lapho abangcwele bayophumla khona. Siyabonga kakhulu ngokuthi niseseke kule feli emnyama nje nisasihlasela. Lokho enikwenzile nje la ekhaya engathi ningakwenza futhi nabantu. Uzongimela wena ngalo msindo wenzayo. Ave selokhu sikhalelwa uwena la. Kanti ukufa beqabuka ngawe yini? Sonke abethu omama bashona basifela bahamba. Ucabanga ukuthi unyoko nje bathi lokhu umphipha la ekhaya ucabanga ukuthi uzokwenza njani? Ucabanga uzosinda? Kumele wamukele ke ntombi ukuthi unyoko uhambile. Ukusiza nje futhi usungisukumele la uhambe. Uhambe ubheka le kitchen ukuthi kwenzakalani. Hayi bo Thenjiwe. Akuyona indlela yokukhuluma nengane lena. Phezu kwalezi iy'nhlungu ey'ngaka ey'zwile ufuna uku-eda ezinye futhi. Hayi bo ntombazana ufunda ukukhuluma umdala uma umngaka. Yeheni webantu yazavelelwa ingane incane kangaka. Lo mtudo bedlala umasingcwabisane. Abantu bazodlani? Izophuma phi ibhokisi? Kumele badle phela abantu. Asenguzi. Hawu wemacela ave ungakwazi ukukhuluma. Kodwa wena wabanjani uhlezi ufuna ukukhuza ube ukhuzwayo nje. Hayi bo, hayi bo ntombazane shintsha. Hawu. Hayi. Hayi, baqinisile wesitshe sidladlile. Yazi akekho umuntu ebelunge njengoThandeka kule ndawo. Ubungeke uzwe kuthiwa usetheni kubani. Ebeyimvu nje yenkosi. Hawu, hayi sihanjelwe nkosi yami. Kodwa-ke wemakhelwane nawe kusho ntombi inkonzo yomngcwabo izoba nini? Hhayi-ke nabale belungile. Manisho. Inkonzo iyoba ngo-10 ekuseni ngoMgqibelo. Ayi siyabonga kakhulu-ke mndenini. Esiyobonana ngalo-ke ihora leshumi kusasa. Hayi Mr. Khumalo, iyona yonke le ndawo. Oh. Hayi ngiyayibona. Ayona. I-right impela. Asengaphakathi-ke khona uzobonakala ekuseni. Hey Angel, Anti. Wonke amasakana akho, zonke lezi iy'dwede zakho ezigcwele la endlini, uyithathe zonke siyahamba manje. Njengamanje. Sihamba siyaphi? Hayibo, Bona manje. uthini wena? Siyahamba, asizukuhlala la, mina ngizokuhlala nje la kula magebethu. Siyahamba, uhlala kwami. Ubona-ke Mr. Khumalo umuzi lo, ngicabanga ukuthi uzokwanelisa. Hayi. Wena usadinga ukusetshenzwa. Kodwa hayi, imali yami angiyikhaleli. U-right ngoba negceke lakhona hayi ngilibonile hayi likhulu. Hayi likhulu hayi. U-right. Umuzi wakithi usudayisa uzanqunywa imali ngingazi mina. Lalela wena. Angizulu ngiphikisana nawe, uyangizwa? Okokuqala unyoka kazange ashiye ngisho i-educational plan, awunamali yokufunda. Umthwalo wami. Lento engiyenza la ngiyenzela wena, angiyenzeli mina. Ngisho kunjalo kodwa akumele ungazisi, bekumele ungazise nami. Kulungile ke, iphuthe lami ngiyavuma. Kodwa hamba uyopakisha impahla zakho. Angize ngivume uhlale la uwedwa. Ufuna ungenisa abafana bengena bephuma la endlini. Awuzukwazi ukukuvumela lokho. Hamba uyoqoqa impahla zakho usambe manje. Nakho umhlala lengane. Uyazithanda sami indlela owasenza ngayo saqala ukubona. Kangingasho ukuthi ngizoze ngihlale nawe kanje ngijabule nje nawe. Shuthi umane wenzela nje. Cha sithanda sami ukuthi isithunzi onaso. Isona senza ngigcwala amanzi emadolweni. Okunye ukuthi nje yabo la endaweni akho ngisho neyodwa insizwa engizothi ilalele emva kwakho. Manje ungitshele kahle njengoba phela kwakumngani wakho uThabo. Uzaqala wazoshela wasumdlela umona. Cha sithanda sami uyazi nawe isiZulu siyasho. Into oseyishayile akakayosi, oseyosile akakayidli, oseyidlile udle icala. So awusho angisakubona endleleni ngisayivalela yini? U-anti wadayisa umuzi wakithi ngale kwemvumo yami. Waqede wathi asamsohlala naye kwakhe. Awu kwakubi-ke lowo ngizwela wona. Kodwa sithembe ukuthi yonke into izoba right. Awusho-ke impilo injani? I-right? Ngiyisigqila. Ngabona abantwana ba-Israyeli eGibhithe. Ayikho nento encane etshengisa ukuthi uzolana nami. Ngisho isoka lakhe selibona intombi lapha kimi. Hawu sithando sami ncese. Yonke into izoba right sithando sami. Phela uphephile manjalo. Lo muntu akakureyipha noma yinini. Kodwa-ke ngoba ngisekhona ngeke kwenzeke lokho. Ngiyakuthanda Angel yami. Ngiyakuthanda nami baby. Sithando sami. Awuthi imali phela lapha. Ufuna imali yani Vusi? Yazi wena nayizolo ubungifuna imali. Yinamhlanje ungifuna imali. Ucazi mina sengiyi-ATM yakho. Wena udayisa umuzi kadadewenu. Wathola isamba semali. Ngeke ungitshele lutho. Manje Vusi ucabanga ukuthi lezi zikweleti mina nawe sinazo. Noma lezi zikweleti ebesinazo mina nawe siyikhokhe ngani? Uba siyikhokhe ngani lezo zikweleti lezo? Yazi sithando sami uyakhohlwa wena ukuthi bekuyiplani yami kwakona lokuthi udayise umuzi kadadewenu. Uthi uyazi kona ukuthi lowa muzi lowana ubhalwe itayitela lawo libhalwe Angel. Yazi uma ngasathole lokho kungaba nenkinga. Nangale nje kwalokho ngeke ukuthi isamba esingaka sesingapheleli ikweleti. Phela inkulu le mali. Ufuna malini Vusi? Sicabangele wena ukuthi lingayimalini ibhodlela leteshi. Oh, nangumuntu wonke. We Angel, Yebo anti. usaze ngimemeze kangaka kanti ula eduze kanje. Bengisawasha izitsha anti. Lalela yo. Ngiyahamba ngephathini. Umngane wami ungimemile. Angizukulala ubusuku bonke. Futhi uma ngibuya la endlini, wenze yonke into. Cleanile, washile, uclean ngazithi bengikhona. Yebo ngiyakuzwa anti. Njalo-ke. Oh, ngale ndlini kuney'mpahla zikaVusi. Ngicela izolo ejikini ubuye edakiwe impela wangcola. Uthathe lapho lolu limhlophe ulisokhe uliwashe. Ngifuna ukubuya liwashiwe la ayinwa ngingalifici kulayini emnyango. Siyazwana? Ngcono kungasizwani. Sithandwa sami, wasibuka ngathi awukho right. Kwenzakalani? Mina ngihlukile nesigqila kuloya muzi. Omakhelwane bayangidabukela. Ontanga yami hlekisa ngami. Umuntu othanda ukuzenzela lapha kimi uyazenzela. Sithandwa sami, cela ungasakhala. Ngicela njengamanje uhlise umoya. Ngifuna sixoxe sithandwa sami. Yini le ukhathazayo ngawe? Mina yini etshengisa ukuthi uzolana nami? Yini etshengisa ukuthi uyazolana nami nokuthi anginabo abazali bangishiyile? Ngaphandle kokuthi nje ngiza nini, ngikubona nini. Sithandwa sami, ukukhala kwakho kanye nokuhlukumezeka kwakho sekuyithintile inhliziyo yami. Njengoba ngilana ngizokucela sithandwa sami ukuthi uzohlala nami ekhaya, uphume kuleya sogo kusona. Ngiyazi Bhekifa, kodwa u-anti ngaze ayivume leyo nto. Manje ayikho enye iplani esinayo. Wena ubona senze njani-ke? Ngazi, kodwa phela uyazi ukuthi uyena yedwa ilunga lomndeni esengisele nalo. Ngiyakwazi lokho. Kodwa semele sikhande iplani, gcina uphumile laphayana. Sobona isithando sami. Sobona. Ngiyabonga. Uma usuready ungitshele. Mina ngilo ngiyivulile izandla for wena. Okay. Awusho-ke webhekifa. Wabuya sengathi inkulu into osibizele yona. Awuvele uhlale phezu kodaba. Nasi nesikhathi sesihambile. Bangaze bengishiya abafazi besitokfela. Hayi wenkosikazi. Musuke umjaha umfana. Asimnike isikhathi sakhe. Mayese right uzokwazi ukukhuluma. Khona uyambona nje emehlweni ukuthi hey inkulu lento abhekene nayo and futhi ijulile. Yini kwenze njani Bhekifa? Umithisile yini? Cha ma, angimithisile. Empeleni ma, ake ngihlale phezu kodaba. Kunengane la ma ekuyiyona engisondelene nayo engihleka nayo egama layo lungu-Angel. Le ngane ma iphila impilo ebuhlungu yashonelwa abazali ayinamuntu. Pho njengoba uthi akanamuntu, uhlala kuphi pho? Nkosikazi, awukumyeke umfana akhulume aze aqede. Okwethu nje ukumlalela ukuthi uthini. Oho, awukhulumeke. Okwamanje la ahlala khona uhlala no-anti wakhe engudadewabo kama wakhe. Kodwa okungiphatha kabi kakhulu indlela amphatha ngayo. Ngathi ingane nje wayicosha esitradweni, ngathi akuyona ingane yegazi lakhe. Kwaze kwabuhlungu ukuzwa lezo ndaba. Manje ndodana thina ufuna sikusize ngani? Iyona-ke into esiyihlanganele namhlanje la. Enginicelele yona ukuthi ngabazali bami engibathandayo ngicele imvume kubona ukuthi ngiyilethe la le ngane izocupha okwesikhashana. Ini? Kwabani umuzi? Kungasangifile. Kuzohlala intombi engalotsholiwe la ekhaya. Hayi ngeke ngikwazi ukuthi kwenzeke lokho. Habe! Yo! Mu ehlisa umoya, musa ukulwisana nomfana. Okumele thina sikwenze njengamanje ukuzwelana naye kulesimo akusona. Awukhulume. Empeleni ma, le ngane le ihlala no-anti wayo okuyiyona oyiphethe ngesihluku esenza ukuthi ngigcine nami sengithinteka ngoba indlela ayiphethe ngayo uyiphethe ngathi ingane nje wayicosha esitradweni. Hayi baba. Lokhu akusho ukuthi kumele ukuthi kungcoliswe igceke lalomuzi. Ukuhlala nentombi ingalotsholiwe la ekhaya? Hhayi ngeke, icala elibomvu phela lelo. Ngiyakwazi lokho ma, ukuthi kuyicala elibovu. Kodwa ma nami ngizohlanganisa phela njengensizwa, into zami uma seyilungile, ngizobe sengikwenza kusemthethweni ukuthi ngiyifake la ekhaya le ngane. Hhayi cha ngeke-ke Bhekifa. Ngeke ngivumele ukuthi uzokipita nengane yabantu la kowami umuzi. Ngeke, ngeke ukubone lokho. Hhayi bo nkosikazi, kahle ngamanje. Uyakhumbula ukuthi nawe kini bakuxosha ngenkathi usaqala ukuthandana nami? Hawu phela baba. Hawu akufani. Kulungile-ke. Yabona-ke wena Bhekifa ngoba usuyindoda. Wenza usheshiseke uyilobole le ngane yabantu ukuze ihlale ngokusemthethweni la ekhaya. Hayi, ake ngilungiseke nami ngoba nala bafazi besitokfela sebengishiyile. Hhayi kulungile ma, nawe baba. Ngiyabonga kakhulu enikwenzile kumina, kusho lukhulu. Okay mfana wami. Akunankinga ndodana, akunankinga. Umlindi. Black Side Records. Malumvusi. Ubekwa yini lana ngalesikhathi? Ngibekwa yini la? Kukwami, umuzi wami. Angena noma yiliphi ikamera engilifunayo ngesikhathi engisithandayo. Angisezwani. Phela ngisusa ukuthi malumvusa waze wangena la kuleli gumbi lami. Lalela, lalela, lalela nje. Mdala kabi mawungaka. Futhi uyazi wena intombazane mina ngiyayazi iyathanda nje ukunakekelwa nangemali nganginiki imali. Angizwisa nje kancane nje. Angifuni, ngizomtshela u-anti futhi ngizomemeza umakhelwane. Cabanga Thenjiwe. Yimi nje engenza ukuthi athembe wena yeke mina. Wena ungavele uphelele indawo yokuhlala la ekhaya. Yini malume? Ngizamile ukumkhuza kodwa waba nenkani. Weza ngqo ngabe sengamphusha ngakhona ukubaleka. Sithandwa sami, ekhaya bavumile ukuthi usungeze uzohlala nathi. Kunaleya mpilo iphila laphayana kini, awuphephile phela. Akulula njengokucabanga sithandwa sami. Ake ngizwe u-anti uzothini uma ezwa into eyenziwe yisoka lakhe. Kuwumdlalo-ke lokho. Yabo ukhuluma no-anti wakho kuke kwafana noba wenzi lutho. Kube kuyafana uma uthela amanzi emhlaneni wedada. Ngeke akulalele ngiyamazi vele. Ngiyakuzwa Bhekifa kodwa ake sizwe u-anti yena ukuthi uzothatha siphi isinqumo uma ezwa le nto. Ngase u-understand. Yabo le mpilo oyiphilayo ayingilalisi ebusuku. Cabanga njalo. Yabona if bekuya ngami sithandwa sami kuyimanje ngiyokuthatha isikhwama sakho sihambe siye ekhaya. Ngiyezwa sithandwa sami. Yazi ukuthi kuyolunga ngathi akukaze konakala lutho. Sizobe sesiphila impilo e-right sobabili. Kuyangijabulisa uma ungithembisa sithandwa sami. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini kumina? Uthi uzwile ukuthi utheni? Uvuswa kwenzani kodwa? Ungaze umqambele amanga kanje ngento engaka. Akangenzanga lutho anti, yikho ngingasiboni isidingo sokumqambela amanga. Nakhu nje manje uyenza. Ukwenzile anti, ukwenzile. Ngize ngabaleka laphana ngayolala emnyango etoilet. Nabuke kanemuncu nje la endlini kwenze njani? Angidlali leli hlamvu leli. Lithi wena kade ufuna ukulala nalo. Wentombazanyana. Mina? Vele ukwenzile malume. Mina? Ukwenzile. Ngabaleka. Uphule wena. Yazi Angel. Angel awukwazi ukubonga. Awunadanki Angel. Emva kwayo yonke into esikwenzele yona mina noVusi. Ngakuthathele uma wakho akade ngakwenzekelanga lutho. Mina noVusi. Yazi ey. Shaya le dama tolwa. Mntwana. Kwenzakalani? Ukhalelani? Sela mina bebukhalelani? Ngisafuna ukuphindela kuloya muzi Bhekifa. Ngifuna ukuhamba nawe. Sithandwa sami, khululeka. Kade vele bekulindile uma nobaba ekhaya. Bazojabula kabi boyonyathelela amagcika kwaSodoma. Ngiyabonga sithandwa sami. Ayiyonke into ongenzela yona. Sithandwa sami, ngiy'fiso zami. Uma sesinengane manje. Khululeka babe. Soba naye uma sekufika isikhathi. Sanibonani o-anti. Awu nganibhekisa kodwa mfana wami. Siyaphila ninjani? Awu siyaphila ndodana. Eyi naze nafanela labantwana bami. Seshoda nje umzukulu kuphela manje. Hayi siyabonga ma. Kodwa ke nomzukulu usendleleni. Siyathemba ukuthi inkosi masivumile siyomthola naye. Ha, ke sesiside lesi sikhathi. Wemacele, awuhlukane ney'ngane bakithi. Zizomthola umntwana uma sekufika isikhathi. Zisenesikhathi eside kabi lezi ngane. Awu, hayi cha, khululekani ney'ngane zami. Sesijwayele luhlanya thina. Hayi sonibona-ke bo-anti. Kodwa bakithi le ngane yathembe have ifana nomina bakithi yazi. Ngasho ungamkhumbula uma sezoshintsha ihleke yena kuqala. Eyi wahamba umngane wethu Nkosi yami. Wayengeve elungele bakithi uThandeka. Webafazi, kodwa khona uthi ngasho. Khona ongahambi kahle la. Usukhuluma ngani ke manje Macala? Hayi bozanele, usho ngoba ungabotshi lezi ngane nanzalo. Side lesikhathi abantwana bethandana bo. Ha, kanti uselapho. Awuyeke abantwana. Bazobathola abantwana sekufika isikhathi. Hawu, hayi awumtshele wezanele. Ngikhathele mina uManduza. Hlezi khuzwana naye zonke izinsuku. Hayi weManduza awuqoqa ulimi lakho ntombi. Kodwa khona uthi ngasho. Mfundo sibheka. Hayi suka. Hayi ngeke baba. Khona okusolisayo ngale ntombi kaBhekifa. Ukushiswa yini lokho wenkosikazi? Hayi Sotobo. Ngisho ngoba sekuphela isikhathi eside phela ehleli lo mntwana la ekhaya. Lutho akukho nokusolisayo nje. Akubonakali lutho. Kufanele ngabe sebambile phela lo ntombazane. Khona uqinisile nkosikazi. Nami sengiqala ukuthuka manje. Nesikhathi asimlindile umfana wethu lo. Kufanele ngabe sekukhona okubonakalayo kulo ntombazane. Hayi-ke baba, ngoba uvumelana nami, kuzomele umbize uBhekifa ukhulume naye. Khona uqinisile nkosikazi. Ngizokhuluma naye. Awu washo wangena ndodana. Awukuzohlala phansi sikhulume. Hawu, futhi belingisela igazi uthi ngiyadingakala. Ingaba khona ungahambi kahle. Khona ndodana, besikade sibhunga ngawe sinomama wakho lapha. Kunento engasiphethe kahle. Sesiside lesikhathi untombazane ehlala la ekhaya. Kodwa lutho akubonakali mehluko. Hawu, Soto. Khona ungabonakali kahle okunjengani mhlawumbe. Bhekifa, umdala mumngaka. Sesiside lesikhathi kumele ngabe gijimisana nabazukulu la egcekeni. Kodwa le ntombazane yakho lutho ukuthola abantwana. Hawu. Hayi, kahle makahle wazovutha umlilo kangaka. Phela mali lento ayivele izenzakalela. Asithembe ukuthi uNkulunkulu mase kusifika isikhathi uzoyenza iplan ukuthi le ngane isithole nayo ingane. Bhekifa mfana wami. Kuzomele ukhule ube indoda manje. Kumele ukhulise isibongo sakho Sodoma. Uma ungakuboni lokho wena, isosha nje amazolo ebonile mfana. Uzomele usilethele umzukulu mfana wami. Uma lo nkosikazi wakho ehluleka, kuzomele uphume bheka. Ngivumelana nobaba kuloko akushoyo. Ngeke phela sibuke le ntombazane la. Ibhidlize umuzi wakho sibiya sibhekile. Ngeke, ngeke. Hawu, ma. Wasuvutha umlilo mala ngawe. Kwenzakalani? Kona mhlawumbe osokungeke ungalungile asekwenzile Angela ekhaya engakwazi mina. Hawu. Kanti kwakumfana wayetheni yena lo? Bhekifa. Umuntu wesifazane uma eyogana kulowo muzi usuke eyokwandisa isibongo sakulowo muzi. Uma ngabe kuthiwa akabathola abantwana, kumele umlomonise. Thola omunye umuntu wesifazane ozosizalela abantwana, andise isibongo sakho sodolo. Ubukeka ungekho right nje kwenze njani? Ngiright, uthi sengikhathele. Ukhathele? Ukhathazwe yini ukulandelela imini yonke wena la? Ngikhathele, ufuna ngithini? Khathele. Ngifuna ukukhuluma ukuthi kwenze njani. Okay, it's fine. Ufuna ukwazi? Uma nobaba kade bengibizile. Uma uyabuza ukuthi kanti abazukulu bagijima nini la egcekeni. And sesiside isikhathi simbatha la siba u2. Kodwa lutho ukuvela ingane. And baqinisile futhi ingane ziyayidinga. Manje ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanjalo uBhekifa? Ufuna senze njani soNkulunkulu yini thina? Mangikhulume kabi usiyongixolela sithandwa sami. Kodwa iqiniso lilele ingane iyadingakala. Futhi yabo lento oyishoyo mina inginikeza nje sense. Ngcono vele ngiyilalele. If ngikhulume kabi seyoxolisa ekuseni. Ukhuluma kanjani if ukhuluma nami kanjalo Bhekifa? Ngizele ngithe ngicela ukulala. Hawu madoda, siphalaphala sentombi esihle kanje sisodwa. Dumazile unjani? Njani Bheki? Gira Heights, angisakwazi. Hey mfethu, ngi-right. Wasuhlala kwedwa udabukisa kwenze njani? Ngizokwenza njani Bheki? Ngoba uyazi ukuthi anginamuntu. Kwasawena nje awukhona ukungijabulisa. So vele kumele kube mina oyijabulisayo. Hayi kuyiphutha-ke lesokusho njengamanje. Phela uyazi ngisakuthanda wena. Ungithanda kanjani kodwa Bhekifa? Kwathi la ungishela khona sengithi ngizokuqoma nje sengibeka amathemba ukuthi ngizokuqoma. Wagxuma waqhashela phezulu wawuhamba nale ntandane yakho. So ungithanda kanjani ngempela ngempela? Dumazile, cela sikubeke eceleni okwaleya ntandane. Leya ntandane ngangiyisiza njengomuntu owayedinga indawo yokuhlala. Akukho ngisho neyodwa engihlanganisa nayo leya ntandane. Uthi uyamsiza? Umsiza ngokuthi umsondeze eze ezohlala kwakho. Cha. Cela sikhohlwe ngaye. Kumele sifocuse kwikusasa njengamanje. Ikusasa lethu. Nami uyangibalekela ikusasa lakho. Dumazile, ngisakuthanda and ngicela ungivumele ngiqhubeke ngikukhombise uthando. Wazi kahle nje mina ukuthi ngizithandela utshwala ubumnandi unless ufuna ukuba owesithathu ke kulezi zinto ezimbili engiyithandayo. Anginankinga nalokho. Iloko ngizoba seduze kwakho. Bukani le ma? Amukho nje umuntu ongazi ukuthi umuza kulowo muzi lowo usuke uzokwandisa isibongo sakulowo muzi. Thina la koSibiya safika sazala nabo oBhekifa. Sandisa isibongo sakhona. Thina wawufica ngentombi nje sigcwele indlu. Uthi umuthi uyabuza ukuthi izokwenzani kuthiwa izovusa umuzi. Hey! Hayi bandla. Angihleki. Kuyozwakala uhambe wentombi kaDlamini. Ngikhathele nebheyifu ukugxeka uma wakho. Lo ngazali kwami noma ngizenzanga. Manje usufuna ukukhalelana ngoba phela mina ngiyibona into ekhalisayo le. Wena fama uyehlwe enyuka la ufuna usizo uye phela nabantu ababonayo mhlawumbe bazokutshela ukuthi inkinga ikuphi hhayi lo yenzayo ngoba uyazi ukuthi ingane vele siyayifuna. Ngaphandle kokuthi mina ngizali Bhekifa, wena khona ingane onayo ngaphandle? Hawu, umbuzo onjani-ke lo ngibuza wona? Cha, anginayo ingane ngaphandle. Manje yini-ke pho le ekwenza ukuthi ucabange ukuthi mina enginenkinga? Uyabona mina njengendoda Nghambe zonke izinyanga laphandle and ziyangitshela ukuthi indaba inakala uma sekufika kuwena. Yabona nje le ndaba vele siyeke kanje ngoba sizoxabana. Yazi Bhekifa mfana wami, usuyaguga manje. Akukho mzukulu, akukho molokazana. Angazi mina kwenzakalani ngawe. Ayi kona nami siqala ungiphatha kabi le ndaba. And sengizamile kodwa ngiyahluleka. Awukusho-ke wendodana. Usuke waya kodwa kubantu ababonayo beke bekutshela ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Ayi baba ngalapho ingaba ngiyadlala ngihambile ngihambile nje impela iy'nyanga kodwa kwanhlanga zihamba nomoya. Ilula nje lento mntana wami. Kumele uvele uthole omunye umakoti ozozala indlalifa yala koSibiya. Ivuse lo muzi. Hhayi nkosikazi, akusiyona indlela yokulungisa izinto leyo. Kona uqinisile mama nawe baba. Empeleni kufanele ngimtholile omunye ngoba uAngel hayi ngathi akayimisele. Usazomzama noma usekhona? Empeleni baba usekhona. Mfana wami, mfana kamamazi. Yabona ke lapho ndodana, wenza ubuhlakani obukhulu kabi ndodana yami sotobe. Yingakho nje kuthanda uma. Le ngane yomuntu ela ekhaya izothiwani-ke yona? Hayi bo Sotobo, izoyibona engane ayibatholi nje abatwana. Kuphela ihlalela ukubofela ukudla nje la ekhaya. Icebo lizozakha baba. Kodwa mina sengimtholile umuntu. Hey Thabo mfana, umuntu unenkinga. Yazi bethi ingane indaba le ngane ngu-Angel mfethu ingiwarisha day by day. Mfethu, kade ngangikutshela ngithi mshiye u-Angel. Kushone kuyena uDumazile loya, leya ngane i-right mfethu. Ya mfethu ngiyakuzwa kodwa ntwana hayi phela kulula njengokucabanga. Mfethu, kahle kahle wena inkinga yakho ikuphi laphana ku-Angel? Mfethu, le ngane ayiyitholi ingane and ekhaya bayacomplaina bra yami. Ayi bonaye mfethu bakhala into efaneleke abazali bakho la. Phela kumele kuqhubeke bethi isibongo sakini imvelaphi yakho bro wami. Esima uthi lengane nginika abantwana ishiye. Engathi uqinisile mfana kodwa ngisazocabanga. Shona kudumazile mfethu uye ku-Angelina le. Angel. Angel. Cela uvuke ungiphumele endlini yami. Bengifuba lo. Indaba yakho ukuthi ubalo. Engikushoyo, cela ngiphumele endlini yami sifuna ukulala. Suka ngakho ukuthi angiphume ngiyephi. Angazi ukuthi uphume yaphi. Kodwa engikushoyo, phuma. Njengamanje. Angiyephi. Angazi yini ukuthi ekuze lami, angisho into eyodwa. Phuma la. Udlala udoti la. Mama. Njengoba ngasho, ngathi ngiyohlezi nginawe. Hawu, nkosazana. Walala kabuhlungu kanje. Uyagodola nokugodola. Ubani? Usukaphi uyaphi? Ku-Angel. Angazi ngiyaphi. Hawu. Uyazi uzobulawa amakhaza. Ngena emotweni, ngena sikhulume. Uyazi abantu besifazane bayabulawa kulezi nsuku. Ngisho ngoba uvele uyangena nje emotweni yomuntu ongamazi and kusebusuku manje. Kusho ukuthi awukusabi vele ukufa wena. Impilo engiyiphilayo ihlukile nomuntu ofile. Manje mhlawumbe ngcono wakhona ukufa le mpilo engiyiphilayo. Hawu nkosazana. Bengingaqondile ukukuzwisa ubuhlungu. Ngicela sihambe siye kwami, uzofika ugeze, ulale sesiyoxoxa kahle ekuseni. Kulungile, ayikho inkinga. Futhi sonke lesikhathi uphila impilo ebuhlungu kangaka. Yebo kunjalo bhuti. Yazi angifuni ukuqamba amanga. Ingiphatha kabi le ndaba yakho. Ngiyabonga ukunginika indawo yokukhosela. Manje mawusuka la uya kuphi? Angazi ngizoyaphi. Ngizobuza ukuthi ngizoya kuphi. Uzwakala ngathi uyakhala. Ayi akukho lutho, ngizoba right. Bhuti nginenkinga. Ya dadewethu. UDumazile uyahlupha. Wenzeni manje umshana mdadewethu? Uthi usefuna ukokipita. Ufuna ukwenzani? Ukokipita Ufuna futhi ukukipita? nalomfana wakaSibiya. Kade ngakutshela dadewethu ukuthi uyayona wena lengane uyayivuna. Kunjani Ngangizothini bhuti ngoba kuphela kwakhe ingane enginayo. manje? Kunjani njengamanje? Uyazi bhuti iyangixaka lengane. Ufuna Ishiya umuntu ngenzeni? onemoto, iya umuntu ongenamoto ohamba ngeenyawo. Hayi bhuti inzima lento. Awukhulume naye. Hayi, Ngisize bhuti ukhulume naye, ngiyakucela bhuti. kulungile ngizokwenza lokho ngizokhuluma nawe mshana. Hayi kobe ungisizile bhuti. Kodwa hlukana nokutotosa ingane dadewethu. Hayi ngeke ngiphinde bhuti, ingivula amehlo lengane. Sanibonani malume. Ya Dumazile unjani? Ngiyaphila. Awudlule ngapha mshana. Dlula ngapha kunodaba engifuna ukuthi silukhulume nje kancane. Yebo malume right? Hawu ngiyaphila unjani wena? Yizo-ke iy'ndaba esengifike ngayithola nje la ekhaya. Dadewethu uthi le ngane yenzani? Hayi bhuti asevihlupha le ngane. Ithi sifuna ukogibhida. Dumazile yini le engizwayo? Ufuna ukuyokipita wena? Cha malume ukuthi nami ngenzela ukuthi ingane ikhule kahle ibe right. Kanti-ke futhi nje beseshilo ukuthi inhlawulo uzoyikhipha. Dadewethu ithini le ngane? Yiphi ingane Hayi bhuti akhuluma nami ngayo? ngisandukwazi nje bengingazi. Ngizwe ensukwini ukuthi ukhulelwe. Ngikhuluma nawe mina manje awuyiphathi indaba yengane sengize ngizwa ngoDumazile. Hayi ngiyaxolisa bhuti. Dumazile wenzani la ekhaya? Yini lo yenza umithi wena? Yabo njengamanje indaba zenu nobabili angifuni ukuzizwa, angifuni ukuyingena indaba zenu. Ngiyaphuma mina manje la endlini ngiyahamba ngoba wena umithi. Hawu bhuti ima bhuti. Angingeni ezeni Bhuti nobabili. ngisize Sala wena. ngidumazile. Ayi indaba bhuti. Cool. Yebo. Sawubona unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyamthatha Bhekif. Eh ukhona ungala. Ulathi. Oh yes baba. Awu bhuti omdala. Shap shap. Khona ntwana. Covid. Ngisakwazi. Ah impilo ingaphi? Hayi bafethu. Suze wangithatha ngempela lo muntu, usuhlala naye la endlini. Hayi wena gazi lami, isitori eside nafethu indaba yayo lengane. Yabonayo mfethu, thatha umuntu okuthathwayo manje. Usuzowashelwa uphekele nomakoti endlini. Yeke loya muntu loya. Indaba zo-Angelina bani lapho. Nangu futhi umuntu. Ah, awuze lo mjita, apha siqinisile. Sengiwala ekhaya kahle kahle. Ase ziyaqala ke mfana nezami laphana, sithi kubuka kancane. Woza kukhandela imoto mama. Woza. Woza kukhandela. We oh, hayi umuntu ave khathele. Phela ayikho enye into engiyenzayo la endlini ngivuka ngiklini nje. Oh, khathele mfethu. Eyi. Nalona-ke ave hlupha nje ave gqilaza nje kwasayena nje yedwa. Hayi seyinhleke oyingane yakho. Kodwa yazi iyafana nalo bhuti wemoto emhlophe. Hayi bo, ubani-ke? Usho umuzi? Lo wemoto emhlophe amazi phela lo. Hayi bo, sisi kahle nje. Ingane kaBhekifa le. Kahle nje sisi, musho Hawu ukuba ngane, njalo. ngiyadlala. Hawu. Kodwa-ke yinhle ingane yakho. Hayi. Sawubona. Yaze yayinhle le ndawo sithandwa sami. Yinhle yona baby. Kodwa phela mina ngiyithanda. Awu. Kodwa baby khona wena into okuyithanda. Ukhona hawu. Hawu. Yini nje leyo okuyithanda ungitshela? Wena Bhekumuzi Mchunu, ngiyakuthanda. Futhi Hawu. akekho umuntu wesilisa ongenza lento owayenza wena. Nami ngiyakuthanda sithandwa sami. Uma encane Bheki. Anti, uwena lo. Angel. Hayibo. Wena dadewethu wena. Hawu, sithandwa Usuka sami. nayo imoto enhle kangaka. Uyena anti wakho lo? Hawu. Phela uma kuyena simthathe sihambe naye, simthathe impahla sihambe naye siye endlini. So khuluma kahle endlini. Yini webhekifa? Wabonakala ngathi ukude nje ngemicabango. Kwenze njani? Hey, kunzima ma. Buya kodokotela ngale ndaba yami yongabatholi abantwana. Awu. Ufike wathini pho udokotela? Hey ma, ezibuhlungu zodwa. Odokotela bathi anginayo inzalo and bathi angisoze ngaba nabo abantwana. Awu. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho mntanami. Mhlawumbe kukhona kodwa eminye imizamo esingenza ngayo. Cha ma. Ayikho imizamo engenziwa la. And mangisola wena kuyo yonke lento eyenzakalayo la. Wena ongamfuni uAngel. Kanti inkinga yimina. Habe! We, webhekifa. Vele mina leya ntombazane ngangayifuni nje. Ngangayifuni kabi nje. Ngiyafisa ngisho nokwazi ukuthi kazi kuyimanje ihlupheka kuphi la ihlupheka khona. Ngangingayifuni nje. Futhi angifisi nokuthi nje uze ubuye ubuyelane naleya ntombazane. Cela ungisiza ma. Cela ungisiza ngithole uAngel. Hayi bo Bhekifa. Kanti uyodlisa yini lo Angel? Baningi abantu besifazane la ngaphandle. Wena ungibelesela ngo-Angela wakho la. Hayi bo. Hayi imihlola ke la. Yabona ma, mina ngifuna uAngel ma. Nakanjani kumele ngimtholile uAngel. We, hayi bo, mfune wedwa. Hayi bo, nayingane bo, ngiyalingwa. Hamba umfuna wedwa. Azingane zami, ngiyabonga kakhulu ngale nto eningenzele yona izolo, ukuthi nikwazi ningithathe nizongifihlisa ikhanda lemzini wenu. UNkulunkulu engathi enganibusisa kakhulu, zonke izifiso zenu ziphumelele. Mama siyabonga nathi, kodwa-ke sibonga ukuthi phela sikutholile. Ukuba sidlulanga laphayana kusho ukuthi ubuzolala lapha emahlathini. Mina yazani bengicela ningiphe ithuba nje khona engifisa ukubeka okusenhlizweni yami. Ngicabanga ukuthi isona isikhathi lesi esiright. Ngaphambi kokuba nje ukhulume, ngicela ukuthatha le thuba nami. Angel, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ndodakazi yami. Ngiyazi ukuthi ngiye ngakuflathela la kade ungidinga khona kakhulu. La bekumele khona kuwena ngibe umama. Ngaphinde into ongayazi. Ngiyakuhlukumeza. Ngenza zonke into engalunganga kuwena. Cela ukuthi ungixolele mntanami. Ngiyakuxolela anti. Asingabe sisanaka-ke osekudlule. Sibheke ukuthi kusasa lisiphatheleni. Okwenzekile kuyafana nobekudaliwe, bekuyinhloso kaNkulunkulu, ngoba ukube Angel awuxoshwanga Sibiya, ngaba ngimtholanga umfazi omuhle kanje, umfazi oqotho, umfazi ohloniphayo. So ngiyacela nje ukuthi kulokho kubalulekile ebengifisa ukudlulisa, ngifisa nazi ukuthi kusonke lesikhathi ngiphila Ngiyaqala ukuba nomuzwa wokuba nomndeni ngihlale kanje ngijabule. Uchaza ukuthini? Uma ngabe uthi uyaqala ukuba nomndeni, uchaza ukuthi awunazihlobo. Yebo ma kunjalo. Sonke lesikhathi ngiphila nje bengiphila ngedwa. So ngiyacela ukuthi njengoba senikhona ngicela ukuthi udlale indima kamama kumina. Ngiyamdinga umama. Angel, sithandwa sami. Umuhle, ngiyakuthanda. Cela uqhubeke ube umfazi oqotho kumina. Ngiyacela ukuthi siqhubeke siphile njengomndeni. Ngizokwenza konke okufanele ngikwenze, ngizolobola ngenze konke. Kodwa ngicela ningahambi la ekhaya. Ngicela sihlale nje ndawonye sibe umndeni. Yebo. Okuyikona lokho engikufunayo. Ikona okuzokwenzeka. Ngiyathembisa ngizoba khona manje. Ngizokuluma memele ngibuye. Awusheleke wemacele, yini osibizele yona ephuthuma kangaka ngoba phela sibhizi kabi endlini zethu. Awusiphuthume ngempela ntombi, jaha uyoba bhizi emzini yethu. Hey kubi bafazi. Kuthiwa lo mfana wasibuya siwathi uyena engenanzalo. Unamanga wena. Undosi bheka. Hayi uqalile kumacele. Ngabe banengane nje benodumazile. Hayi bo akusiye yakhe. Futhi nani niyabona le ngane ayifani isidalo nalo yamfana. Hayi ungehlulile ke ntombi singalwanga. Wena ke macele usuzwa ngobani? Hayi bo indaba ayihlali phela pha phansi. Futhi nje nawe uyakha ayihlali phansi indaba kukhona macele. Macele indaba engapheli simakade. Enter! Enter! Wena lo? Hawu, enzeni? Ngiyazi ngakuphoxa. Ngiyazi engakwenza kwena Angel wawungakulindele. Kodwa Angel, Nalo ithemba impilo sisengaqhubeka naye. Ngisakuthanda Angel. Akukho lutho sayikhuluma lana Bhekifa. Wena wangilahla kubanda. Ngithi ngiyocasha kuma wakho naye wangixosha. Okusihlanganisile mina nawe kade kwaphela. Angel sithando sami, cela ungene emotweni sami. Angifuni kuze ku-affecteke ingane yethu lesesiswini ngenxa yalento. Ngena sami. Kwenzalani? Ubani ndoda? Ingane. Ngoba ungaboni ukuthi ngikhulelwe wena. Hangani wangixosha. Wathi angizali. Kanti wena uhluleka ukwenza umsebenzi. Angel. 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 Nalitiye Sotobe. Yebo nkosikazi. Ngiyabonga. Kunjani kodwa ukukhathala baba? Hey. Nsuku zonke kuhlezi kunjalo. Hayi, kwazise phela eyi, usuku lude. Ake ngilizwe. Wena ma. Wena ongamfuni Anseli ma. Habe, wengane, ungazongihlanyela mina. Ekuqaleni la uphuma, uphuma ungithuka. Namanje uyabuya ngithuka. Kanti kwenzakalani ngawe? Habe, imihlola phela le. Hawu, nayi ingane bo. Yehlisa umoya ndodana. Ukuhlale phansi ukuze uzokwazi ukusitshela ukuthi kwenzakalani. Ngibone uAnsel. Ukhulelwe ma. And uhamba ngemoto nobaba wengane yakhe. We. Manje pho mina ngihlala naphika nalokho. Wena usungaze ukhalele leya ntombazane. Emaningi kanje amantombazane emnyango. Yabona ma. Njengamanje ma. Awubazi ubuhlungu engibuzwayo la enhliziyweni ma. Kunalokho ma. Uthela usawuti ma esilondeni ma. Madlamini, uyawubona umonakalo osuwenzile manje? Oho. Hayibo. Nkosikazi, yini leyo nkosikazi? Angazi qhumani baba. Awuphuthumi, phuthumi, phuthumi. Action. Yehhe Mbhekefa. Kanti uwumfana wayetheni wena? Wena wazi ukuthi unkosikazi intombazane megana fanele izozala umuzi, yandise izozala ingane. Action. Qala phansi. Asiqale phansi boko somnyama lapha kanje. All right, quiet on set. Siyarola in 3 2 action. Hayi bo Macela kukhulunywa kanje ngomuntu. Akukhulunywa kanje. Siyageza. Uhlekani? Ngithanda, utheni uzongimela?